Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuzobe kuqhiza umetshisi empini esibhakela ezoba phakathi kweinsizwa ezimbili esizakhele udumo lapha enkundleni zokuxhumana uSimphiwe Mlambo owaziwa ngeleka Sibari kanye ke noThabo owaziwa ngodi Terrible Mabhokodo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo la nibona khona le video. Mangokuqala usijona kule khasi wamukelekile igama lami uSibonga konke wakandwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Kanti ke mawungasubscribe ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell. Khona phela uYouTube angeke akushiye ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Kanti ke bafuna ukuzwana amandla besilisa bakuleli abanesimo sokungakhula impi yabo ke esengundaba mlonyeni einkundleni zokuxhumana uSimphiwe Mlambo odume ngeleka Sibali kanye ke noThabo the Terrible Mabhokodo bazozwana amandla ke empini yesibhakela ezokwaziwa ngokuthi the party of abaphansi ezoba ke sekupheleni kuka January. Einkundleni zokuxhumana ke sekunamavideo lokho esabalale njalo ke akhuluma noma tshengisa azona le insizwa embili ezithandwa kakhulu ke abantu abahlukahlukene. uSibali ke owase usizweni eNewcastle uthe ke abantu abaningi bacabanga ukuthi lo mdlalo umdlalo lo kanti impi iyangampela kodwa ke hayi phela ukuthi balwa lokhu ukuthi abasazwani kodwa ke bazobe nje bezwana amandla. Uthe uSibali benoThabo bangamathe nolimi kodwa ke bathe akeke nje bezwane amandla ukuthi ke ubani ke ongaqomba omunye phansi ngequpha mabezwana amandla. Wasethi ke uyaqoqozela kakhulu ukuthi abantu mabathenge amatikiti ukuze phela bengaphuthelwa ilempi ezobe undabuze kwayo ngoba inkundleni zokuxhumana abantu abaningi bayibheke ngabomvu. Wasethi uyabonga kakhulu nangendlela abantu abamsupporta ngakhona baqhubeke njalo ke bemsupport njengoba ke abantu abaningi bayasho ukuthi bazobe behamba naye ke uSibali ngeke mlahle koze kube sekupheleni kwayo impi. Wasethi uSibali naye uyazilolonga futhi ke uyabathembisa abalandeli bakho ukuthi ke angeke aze abadisappoint yomqumba phansi uThabo the Terrible. Kanti ke mina ngintatheli ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la ke ngithi ke ngiyigqobha lezo zawukungibambeke futhi ke evidweni elandelayo ngaso futhi ke isikhathi esifanayo ngithi ke nazo ka siqedele indaba khona lapha kwe comment section.